nonsense, umuntu akanaplani, anginasipani. Mengishaya idolasi ayihambi kahle, yini vele into engingayenza? Hayi, imali iyafuneka. Eish. Hayi seka, ufuna imali? Uzayini mali? Manje vele mina ngiplani mfethu. Khona lo mjithe ezangibuzenza umfundisi wamanga. Yabo, bayibamba le mjithe. Manje uma beyibamba so kushuthi abazalwane abasenamfundisi yabo. And labazalwane laba bayanikela mfethu banemali, akekho nginamali. Mina into engizofuna uyenze ube umfundisi. Ngoba umfundisi kanjalo Kanjani ukuthi ngimfundise? relax. Wena mfethu innocent. Yayi lihlomile wena uhlomanga yabona uplane. Thina uma singathola umuntu wesi-3 kumele sibe bo-3 kuphela. Sathola umuntu wesi-3 samfaka uzobe ehamba nge-wheelchair. Ekahamba nge-wheelchair vele ngiyamdonsa usha ngathi vele uzomsukumisa usha umthandazo wamanga usha umthandazo qedile vele yabona sesimdala. Mina into ongayenza uthola umuntu wesi-3 ungamthola kwaphi? Ish, mhlawumbe samthola la. Umlando ngimthola ngokuningi. Kahle kancane. Umlando Ishishika khona umjito ongifikile neplan ekukhalela ukuthi soyenza imali manje. Lumuphi lo mjito? Wena maceba ngisamthemba yini? Hayi, yena uyathembeka yena noma ngibona kanjalo ukuthi Sho ukuthi wena lo muntu noqeqeshana naye usiyamthemba. yeah. Mara yazi lo musho asaba. Ama-gents amaningi indaba ngasibona nokuthi ngiyolanda leyo wheelchair. Wena obviously uyolanda abantu phakathi. Thina sozola mhlawumbe sebathi akukho manje I am Kyle. Bantu yakala. Eziphi inkinga?
Manje bathi sifunana nami kaslon. Manje sisaba leso situfusi. Wena ubani ungasabi isitufusi? Situfusi esifastikathi. Wena uthini? Hayi angisho lutho. Wena sukuma wena. Awudopile kaphi? What dog is stupid? Very stupid. Yeah, very stupid. Faka la ekhaya. Yo, bayenzisa le. Baba uyakhuluma. Hayi mina ngizingenzi. Ekavele yangenzisa bangentana encane kangaka. Eyavele yangenzisa. Ishilo le. Usikufuze sikwazi. Le wena uthini? Hayi ngisho lutho. Asamseqeda le ndaba yethu. I hope le mane kwatanga le mani yo. Hayi. Sho. Shoyani wena uqhamuka apho mfethu 2 days zonke mfethu yazi imali ya 2 days uthi malini mfethu Mamela 2 days mfethu yabona ngisobha kanjani manje mfethu angikabhemi 2 days wena ukuyambona ephaka lingabhemi for 2 days bheka bese nje ungivula nje uba manje umvula manje bekunetha ke benivinje imvula yebo hayi ungivula okay sambeni ngikhombisa lesonto manje okay sathi ngaze ninginyanyise umoya la mfethu ngani lesonto yini yilo lesonto leli wena ma uzobe uphethela yini mfethu kodwa ngiphathekanga kahle mfethu ngani into eyenzile sabe kunetha phela manje into esizoyenza mina nalesi yolanda le wheelchair wena hamba olanda iBhayibheli angazi nanoma ukuthi unalo lelo iBhayibheli noma kodwa uzozama iplan thina siva solanda iwheelchair wena ulanda iBhayibheli ulanda abazalwane mfethu ngaze ngicasule Subire madodi ya bazalwane sondela ningasabi nanku umfundisi weqiniso sakala sondelani yebo sanibonani bazalwane nenjani Siyaphila. bazalwane sekufika umfundisi omusha bazalwana oletho uJesu umuntu ozokhanyisa impilo zenu abe ingelosi yebo asithandazeni bazalwane ngicela sikhululeni iqoko Baba uNkulunkulu ngizela ukuthandazela abantwana bakho ababa nomoya omubi lana baletho usathana ukuzodelela abantu abadala maka mina ngiyawasusa lo moya omubi la kulabantu laba in Jesus mighty name amen Ngeke ngalomfundisi ngizwakala ngingamthembi yona ngathi uzodla imali zethu leyona ayingamthembi nje kodwa okay mfundisi Isacela usiprove wrong ke ukuthi umfundisi wangempela. Mina umfundisi mina ngilethe uNkulunkulu azothandazela impilo zenu nonke ngitho. Amen. Boputi, cela nizeni la boputi. Ngicela. Singakusiza ngani mfethu? Ngisafuna ukutshengisa abazalwane bami ukuthi mina ngumfundisi wamampela mina. Ukuthi ngizothanda impela? Yebo, ukuthi ngizomthandazela lo mfana lo. Ma usho ukuthi uzomenza ehambe? Yebo ngizomyenza ahambe vele eqinisweni. Awenzeke lapho mfundisi sikubone mfethu angasebenza lento ngikushaya. Yebo. Cela sikhululeni iqoko bazalwane. Yebo. Yebo, cela nisibike izandla labo ngithandazela. Asikobise namakhanda. Yebo, ngomthandazela lo mfana ahambe. Baba uNkulunkulu cela umsize ngamandla wakho ukuthi umfana ahambe lo mfana lona. Ngiyacela ahambe in Jesus mighty name ahambe. Khapha papa ahambe. Fire in Jesus mighty name. Amen. Manje ke wona mfundisi na ngamanye amazwi uthi mina sengiyakwazi ukuhamba manje. Yebo, sungakwazi ukuhamba mfana. Ngizomyekela bazalwana nasihambele. Hawu. Sengiyahamba. Mfundisi sengiyahamba.
Awufundisi. Umoya wangcwele lona. Amen. Oh, fundisi. Oh. Say oh. Amen. Tayo. Yasebenza lo mfundisi. Bazalwane sichayile bazalwane. Ngiyangidismissa nonke bazalwane. Ayisesingahamba ke bafayisi siyabonga mfundisi. Siyobonana Sunday bazalwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Angeke lesi scam noma kungathiwani angiphiki ngibanikelile ne. Hayi kodwa bona ayishaya into yabo kodwa hayi babamba. Hayi